So ubuhlungu benu ngicela bungabi yinto eniqeda amandla. Kodwa ubuhlungu benu akube yinto enenza niqine more nithi sizoba ngoba we know ukuthi sivela kuAbraham nayikhumbula lento esho Isaiah. Uthi uIsaiah bheka nedwaleni eniqeshulwe kulona nasemgodini enivela kuwona. You understand? Leli dwala eniqeshulwe kulona ngiyazi ukuthi uJesu idwala kodwa uIsaiah wathi idwala esiqeshulwe kulona uAbraham umgodi esivela kuwona uSarah. I think you understand what is he trying to. He says, ngokwe DNA eka Abraham. You understand? Kodwa ngepain ukuzalwa kwenu okaSarah. You understand? So babukani bobabili laba bantu ukuthi nivela kodwa no matter how deep you go bazalwane ebuhlungwini nasekusweleni nasekulambeni kodwa always remember ukuthi if you say ubaba wami okukholweni uAbraham, you've got to believe like uAbraham. Izinto ziyawushintsha neka Abraham zashintsha.